Right, this is Ngobo 2010 Sharp Eye Channel. We are here at Orlando Stadium, Bafana Bafana North, Namibia North. Boy, welcome Malako. Luke, ngiphuma la Orlando. Orlando, ne? Yeah. Namhlanje igame yeBafana Bafana ibone njani? Be good mara nabazamile ngokubona kwami kumele bawine 2-1. Yeah. 2-1 nje kuphela kushaya abantu. Yeah. Nje kuphela. So ngangitshela ukuthi awu disappointed ngedraw. Ngidisappointed kakhulu Saleng akayenzi lezi zinto ajwayele ukuzenza Orlando Pirates. Namhlanje Kade esibhedlela. Bekazibhedela namhlanje kumele afake more effort ajwayele ukuyifaka. Yeah. Maybe on Tuesday uzoyifaka more effort. Yeah, maybe on Tuesdays kuzobe khona no Pesita on Tuesday 3-0. Yeah, 3-0 on Tuesday. Yeah. Ngiyapromise 3-0 on Tuesday. Yeah, but the man of the match yakho namhlanje bobani? For mina boku Sibisi. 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 Udlala kamnandi. Udlalile uSibisi. Okay, ngiyabonga kakhulu. Uyipakaniya? Ngiyipakaniya ezamakepula. Ezakepula umhlaba kaMasipala. Zawubhekisa phezulu lesibhakabheke. Hey, tada. Danke. Ciao boy.